sesisuke sesithi khona uhambo noNkulunkulu kanti njalo nje ngesonto kusukela ngo9 kuya ku12 sisuke sithi sikhuphukela eShilo sisuke sithi sikhuphukela entabeni eingcwele sikhuphuka nokuhluleka kwethu sikhuphuka nokubonga kwethu sikhuphuka nezicelo zethu sikhuphuka nemnikelo yethu sikhuphuka nokukhala kwethu nokuhluleka kwethu konke u9 kuya ku12 kodwa zithi mazithi 11 o'clock bese mina ngiyuzanele wakambukazi ngihleli kulesi sigqiki sokhozi FM sijinga lento bese sithi uhambo noNkulunkulu wonke umuntu unohambo lwakhe olwakho uhambo alifani nolwami olukadade wethu uhambo alifani nolukamfowethu wonke umuntu isandla sikaNkulunkulu esiphezulu kwakho kunezinto odlule kuzona nawe ongathi mawuyixoxela umhlaba abantu bamangale bese befunda ukuthile kubona singena ke kuhambo lwanamhlanje yo ngihlele studio la nentokazi uyazi kufanele ngabe ufike la ufaka amajazi akho wonke nje ufake wemancongo kufanele ngabe nje namhlanje umane wafika la ugqoke wonke amajazi akho uyivazela bakithi ngi-introducer la udokotela uDr Winnie kaNgcongo-Ngcobo Khamanya amazwi uMangcongo lo wakaNgcobo udokotela bakithi hayi cha akazange azaphiwe nje eholweni lomphakathi ngale emva kwendlu udokotela lo ne PhD uyayavuzela ama degrees akafundile ngiyatshela wena ufunde kulezi zengqondo wafunda ezaka nursing zobuhlengikazi wafunda ezaka labor ezabasebenzi angiyazi into nje mina sisi asikubingelele sikwamukele dokotela sijabule kakhulu kuba nawe okhosini FM namhlanje angibingelele kakhulu sisisanele Mbokazi ngibingelele nethimba lakho lonke angibingelele ke umlaleli wokhozi FM nohambo noNkulunkulu ekhaya sanibonani Siyathanda kakhulu ukuthi sijabule nje sincome ukuthi namhlanje ugcine ufikile la siyazi ukuthi ubizwa yonke indawo ikakhulukazi usukukhuluma nabantu ngeindaba zengcindezi neindaba zokukhula ngokwengqondo ama depression nazo zonke lezo zinto kodwa ke namhlanje sithanda nje ukuzokwazi ukuthi usiza abantu abaningi kangaka ukhuluma nabantu abaningi kangaka ubasize uma ngabe sesithi hayibo angiliboni ithemba sengifisa ukuzibulala usize wena ngoku professional ngoba ufunde ne psychology ayikho into ongazange uzoyifunde kahle uyazi kodwa wena ungubani uzufunda zonke lezi zinto wena ke udlulephi namhlanje sizofuna ukwazi lokho sitshele ma ukuthi ngiyazi ukuthi uzalelwe ngapha ngako Potchefstroom ubuya phansi kaNodalana uzalelwe engolweni uzalwa umabani ngizalwa isikhukhukazi sakaXolo ebukhosini bakithi ngiyumshana wasebukhosini phakathi ebukhosini zalwa uNomathemba Rosemary Xolo engizalwa ebukhosini baba walobola ngenkomo ezu25 elobola lapha kaXolo komthusi kophathwa kodunywa kaNontshontsho suka nini madoda okay wazalwa lapho wakhula nibangake ekhaya ekhaya mase sisonke besu 7 kodwa ke ababili sebesenkosini sesisele manje su5 abafana ababili namantombazana amathathu ukuthi sibongiseni kube usisi wami uNonhlanhla kube yimi kube umlungisi kube uHumutso uma ngabe ukhula nje ekhaya sakhela isithombe ukhule kanjani abazali ukhule bekhona bobabili bebekhona ugogo nomkhulu awusixoxele nje kafushane ngikhule ezandleni ezifudumele ngikhula ngaphansi kwesandla sogogo bobabili ugogo kaMawami uMakhowa wayeshade noNdaba Ezitha usowakhothama ubheka ameva umhlabuhlangene ngikhula ngaphansi kwesandla sikagogo wami uManciki wayeshade nomkhulu wami ubaba Simon ngikhula ngaphansi kwesandla sabazali ngizalwa ke inkalakatha mina ngizalwa usikhulu bekuthiwa usikhulu unkakha ulakhe Ngcongo emzala ke kwisithole sakaXolo njengoba sengishilo uma uNomathemba naye ongasekho selizwe inkosi ngo2022 August 5 osesenkosini ngizalwa ke emndenini wakaNgcongo la osindisiwe angikusho lokhu ukuthi insindiso angihlangananga nayo endleleni cha ngizalelwe kuyo ngakhula ke nje ngiyilengane ke ugogo ozala ubaba wami wanqamba igama wathi ngukhaladi
ngazalelwa lapha esibhedlela eMetchisini ngathi ke ngisanda ukuzalwa ubaba wangithatha wawuhlala nami eJohannesburg eOrlando noma ngakhula ke ngile ngane ekuthiwa uspoiled brat ngazwanga abantu abaningi bathi nguntombi kayise ngenxa ukuthi ngizwane kakhulu nobaba uma ufika ngakithi noma ubaba wami uze washona dongo wesithathu futhi balamana silamana le kude my brother ubig brother wami nosisi wami bashiyana ngo7 years mina nosisi wami sishana ngo3 to 4 years kodwa kuthiwa ubaba kaWinnie uyayibona yonke le intombi kayise izalana ke engingakushongo ngesikhathi ngikwethula futhi ngiyaxolisa ukuthi ubuye ube umfundisi njengamanje ophethe ibandla ngiyazi sokhuluma ngaloko egcineni kodwa kubalekile ukuthi ngikusho ukuthi awuyena uma mfundisi wena umfundisi ophethe ibandla lapha yana eClermont yebo tshela mina ke ma wakhula wafunda ebuncaneni bakho wawufisa kuba yini ebuncaneni bami angisho ukuthi engangikufisa kakhulu ngangifisa ukuthi ngibe umsizi wabantu but angilikhulume iqiniso ukuthi there was no clear indication ukuthi what is it exactly kodwa ngangifisa ukubuka nje umqondo womuntu ngangibuka umuntu ukuthi umuntu mayenza kanje why lo muntu enza kanje ngikhule nginalokho until at a later stage la khona sengiyifunde psychology sengiyifunde psychiatry nga understand ukuthi onayi lento engangifisa ukuyifunda bengifuna ukufunda ngomuntu ukuthi lo muntu mayenza kanje kungani enza kanje menza ubugebengu ubenzela mayenza ubugebengu ubenzelani ngiyakuzwa and bekwenzakaleni iqala what triggered yini lento eyenzekile engqondweni yakhe ingakho namanje ifundo ezinye engigijima nazo ukuthi isigebengu masizohamba siyoqhekeza noma siye kobulala kwenzakalani iqala ungakafiki lapho ngishilo balalele mangimethula ngathi lo muntu ufunde izinto eziningi kakhulu awusibalele nje izinto oyifundile ngoba uqale waba unesi wafunda waba ne degree yaka nursing ngiqinisile emva kwaloko wathola enye degree eyani yona i-management okay ngaphinde ngathola i-education uyithola kuphi yona e-University of Zululand wathola i-degree yaka education imali uqale waba ne degree yaka nursing wasuwenza i-management wasuthola enye futhi degree yaka education omunye 3 years lo waphinda wenzani futhi ngaphinda ngazokwenza i-sociology ngaphinda ngazokwenza i-psychology uma uthi wenza psychology uyenza unyaka owodwa cha ngiyenzile nje ngayiqala kwa first year ngaze ngagijima nawo ngawuphuma nayo igcineni wayoyiqeda ngayoyiqeda nje full time wenza sociology ethinda ezokuphila komuntu culture nako konke nama beliefs neyinkolelo zabantu wasuwenza i-psychology manje wadila nezengqondo nendlela esicabanga ngayo konke lokho nama emotions wase wenzani futhi ngasuka lapho ngase ngiyokwenza i-investigating and presiding officers course though that one bekuyicertificate kodwa ke nje ukuthi ngikwazi ukuthi umuntu mayenza ubugebengu noma umuntu enze into engekho emthethweni wala eNingizimu then ngese ngiyahamba ngiyomsesha so ngisesha lezo zinto ke ngiphinde futhi ngiyopreside sengiyoxoxa ke manje okay wase futhi uyobuyela manje usiyoshaya honors no masters baka mental health yebo ngase ngiyenza ke manje ilaphana ke manje sengichitheka kakhulu ke manje sengifunda deep ke manje uma uwenza mental health noma psychiatry ke at that level usuke usungena deep down ke manje kwezengqondo ukuthi kahle ngempela ingqondo yomuntu ithini lomuntu isebenza kanjani kwenzakalani umuntu mayenza kanje that is why ku involve nama drugs o substance abuse njengoba kade ukhumalo ekhuluma ngoHabib ukuthi kwenzani lento kade sayazi ukuthi yenzani kodwa abantu bengazi yonke lonto ingena lapho o depression njengoba kade usho sisanele zonke lezo zinto zingena lapho izifo eziningi zezengqondo nokuthi ke okwangifundisa ngabona ukuthi sonke siyagula but sihluke ngama levels abazi kahle baze bathi sihlukene ngama ward kodwa kona konke sonke kona siyagula sonke siyagula sihlukene ngama ward ngikuzwa kahle wangagcina lapho wayithola le masters yakho wase ufuna ukuyokwenza iPhD ngase ngifuna ukuyokwenza iPhD manje sengifuna ke ukuba ungqondo
ngifuna ukuba ingcithabuchopho njengalokho ke njengamanje ngiyingcithabuchopho yezengqondo kwi-mental health. Waba udokotela wathola iziqu. Ngathola iziqu lapha e-University enkulu nehlonishwayo yakwaZulu Natal wangiqonqotha ubaba Mkhwengi wathi cha udokotela impela wezengqondo. Okay. Uyafunda namanje khona osakufunda? Ngiyafunda njengamanje einsukwini ezimbalwa nginezitifiketi nje ezinye bengiyithola zase University of Hong Kong. Okay. All right. Ngiyakuthanda konke lokho ngifuna sidluleke ekufundeni. Ngifuna singene kuwena. Njengomuntu kodwa umlaleli ekhaya useyazi ukuthi ukhuluma la noNgcondo, ukhuluma nengcithabuchopho njengoba usho, ukhuluma nodokotela kodwa futhi ukhuluma nomfundisi. Ngifuna ukungena kancane la. Ufunde ezengqondo, wafunda isociology, wafunda nezenkolo singakushilo. Yes, ngafunda nezenkolo. Wafunda netheology. Yes. Zonke lezi zinto wayihlanganisa ndawonye. Wase uba umhlengikazi. Yes. Wasebenza njengomhlengikazi. Ngike ngasebenza impela yes. Eyindaweni ezihlukene. Yes. Ungena kanjani nakapolitiki ngoba nakapolitiki siyathola ukuthi ube wangena nakapolitiki. Ngingenile impela kwapolitiki ngoba kunalento ethi amakholwa ayayibalekela ipolitiki. Kuthiwe into yabantu abangakholwa kanti ukuze kulungele lelizwe sidinga bona impela osongqondo ukuthi ababe khona la kwipolitiki bayihlaziye bayihlole babheke ukuthi ihamba ngakho yini futhi babone ukuthi konakelephi senza njani makunje futhi ke wesike lapho sesizofika ke manje sesigijima ngezengqondo sikutshela ukuthi hayi comrade akwenzikiwa kanje makuzolunga. Ubusebenza kakhulu nezabasebenzi. Bengisebenza kakhulu nezinyunyana odinosa ngabala ngasebenza nokhosathu ngize ngaseva impela la as a PEC member, provincial executive member ngike ngaba futhi usihlalo lapha kwikhosathu kwisiphingo no South region usihlalo wakhona ngaphinde ngaba usecretary wakhona ngiphinde ngikhulumeke nezemiholo yabasebenzi nginegotiate impela lapha phezulu ekhaya ke leko Pitoli sinegotiate impela ngezabasebenzi siphinde sivale nezwe sithi siyalivala manje ngoba uhulumeni cha akafuni salivala impela ngo 2017 siteleke school shutdown hayi impela ngangigijima ngangiphakathi mfowethu ngehla ngenyuke eksene ebhanoyini ngiligibela ungazuthi isithuthuthu sivalizwe waphuma nje kapolitiki wanquma ukuthi ngiyashiya kapolitiki ngifuna nje kafushane wafundani yini wayifunda into engayifunda kwezepolitiki one ukuthi okoqala kufanele mengabe ukwipolitiki ube nebackbone ngoba kuyenzeka ube nomgogodla ngoba ukwazi ukuyimela into oyishoyo futhi ukwazi ukuthi ushaya unyawo lwakho phansi ukuthi angijiki la noma lamakhomanisa ngajika wonke angijiki la kuyenzeka ke into engiyifunde kwipolitiki ukuthi ningena nikhuluma nivumelene ngo-elethu mase kufika laphana akutheni u-elethu senihlukene kathathu khona esebekwenye i-camp khona esebekwenye i-camp uboneke ukuthi cha ayiyona le nobuqili ke kwipolitiki ubuqili hayi ngamandla ubuqili kwipolitiki washiya phansi ungashiya phansi ngabona ukuthi hayi kodwa ke phela ngishiya phansi kodwa ungabusaya ke lapho ngoba ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi ufuna ukuyaphi khuzeka wasuthi ufuna ukuqhubeka nomkhakha wemfundo ugxile kakhulu emfundweni yakho ubheke phambili asingene kwezothando wabona insizwa ngizwa kuthiwa nasemabhizinisini ubugijima uphanta udayisa konke okudayisekayo namabhodwe wawudayisa uhlangana nensizwa nje udayisa amabhodwe ethizeni sixoxele sinabalaleli akuthi ke einsukwini zobusha bami bese ngivele ngingena kule nkampani ekuthiwa uAMC amabhodela kwamahle kakhulu ke anyway ngazalwe ekhaya kuphekwa ngawo hayi ngiwathandela amabhodwe khona baba omncane wamanyathelo ongasekho hayi ngifakwe uyena mengabe ke ngingena la emabhodweni ngingena kulesikole salensizwa ngizodayisa ibhodwe lika ANC ngilichaze ibhodwe hayi ibhodwe akuthatheke uthisha kanti uthisha akasaboni ibhodwe ubona intombi
Ubona intombi uthi. Ubona intombi uthisha kwaba umuntu osayini iorder uthisha usayini iorder hayi impela iorder elimangalisayo kanti usayini intombi akasayini iorder. Kwagcina kube kuhle nashada nothisha. Sashada nothisha. Sahlala ndawonye nothisha. Ubhizi wena wehla wenyuka uyafunda unazo zonke lezi zinto ugijima nepolitiki ugijima nazo zonke izinto uthisha yena usesikoleni. Uthisha yena uyafundisa. Wena wehla namabhanoyi ubusuku nemini. Ubusuku nemini. Izingane zabakhona. Izingane zabakhona. Sabusiswa ngeingane angikusho ukuthi nginowendi untombazane yami endala nginombali my second daughter bese ngizoba nomfana wami uEyethu. Tshela mina uthi mina kunelanga usuku ngo2010 owawubuya ngalo wawubuya eGoli ngangibuya impela kuNational kuNational negotiator mawufika lolu suku cishe lwashintsha impilo yakho ngezindlela eziningi kakhulu kafushane xoxela umlaleli ngenxa yesikhathi sigoqe nje ukuthi kwenzekani mangabufika mengabe ngifika ngibuye eGoli ngizwa ipain la ngemuva engathi iyagwaza ayike bese ngilenda esibhedlela ngigcine ngene esibhedlela eSt Augustine's angizange ngiyekhange esibhedlela eSt Augustine's eThekwini bangi-admit ngilale khona u3 days hayi babona ukuthi hayi no akho lutho ngiphume angilande umyeni wami mayingilanda umyeni wami kuseduze ke nokhekhaya between from St Augustine's usuke eSt Augustine's uyakwami awupheli u20 minutes mangabe ke ngifika ekhaya ngingene ke emotweni ngizihambela vela ngisenalutho angisena inhlungu angisenalutho athi ke phuma emotweni kwakhona usisi wami ke osesenkosini unqobile odlule emhlabeni ngo2015 ethi uzosibona nje sasizwana kakhulu ke naye athi uzosibona bese ethi umyeni wami ayibo phuma emotweni ukuze ngipake vele ke umthetho wami nawo lento yena onqane ukushayela yikona kwesinye isikhathi angangibopha amaphoyisa ngibe ngigijime ngisuke ngijaha upaka so athi angiphume mangiphume emotweni akusaphumeke emotweni imaki ufike wazizwa ukuthi hayi unobuhlungu la ngemuva ngakumgogodla wasuya esibhedlela wangena wahlala izinsuku ezintathu bakukhipha bathi ayawunalutho ngakuphuma ngo3rd day waphuma ngosuku lesithathu ugijima nje uzihambela ngizigijimela wangena emotweni nomyeni naye ekhaya siye ekhaya okay akusaphumeki emotweni usufika ekhaya isikhathi esingakanani ukusuka esibhedlela uye ekhaya ayipheli imizuzu yama20 okay uphume esibhedlela uzihambela ngizihambela ngizigijimela kahle kahle ngiyakhumbula sathi sagijimisana nje nomyeni wami sidlalela bese abantu abathanda ukudlala awukwa uhlula ukwehla manje emotweni ngihlulwa ukwehla emotweni uthi ehla wina ukuze ngipaka imoto akusaphumeki ke emotweni sengithi mina kuphumeka emotweni athi nqo usisi wakhe avethanda ukudlala awungitshela phuma emotweni uthi manje akuphumeke emotweni kodwa kade ngena manje emotweni sizihambela naye angisamazi ukuthi akuphumeke makwenze njani emotweni athi unqo wena avuthanda ukudlala mntaka maphuma emotweni ngithi mina cha emotweni akusaphumeki ayike babona nje ngezinyembezi zehla esifubeni ukuthi ayibo athuke ke umyeni wami ukuthi hayibo athi ayibo wakhala uqinisile kanti ukuthi akusaphumeke emotweni ngithi akuphumeki zinyosela inyembezi zigcwala isifuba ajikele ngala kwemoto abiza unqobile bathi bethi baliphakamisa unyawo beza ukuthi hayi inyawo zami kushuthi nje vele sezinto enga-understandeki isingezansi sami bese ke bezama ukungifukula bamangele bashocked bazama ukungifukula ngibese ngithi hayi ngizogaqa crawling ngiya eduze komnyango kunestepisi esincane nje before ungena endlini mengabe ngigaqa caca ukuthi cha amadolo ke awasavumi ukuthi angingene endlini ngeke ngikwazi manje ukuthi ngenabele kule stepiso bese ke kubuya ke manje ezempilo engayifunda esikoleni ukuthi konje kwathiwe ubothatha ingubo ngivele ngithi thathani ingubo yokulala ningirolele kuyona then bese ningidonsa ngayo bangirola impela ke ngalowo ngubo ngingene into yokuqala engayenza mengabe ngingena ngafonela umngani wami okuyiwele lami yabona makuthiwa kunewele makuthiwa kunewele kuthiwa kunomngani kusho uDr Nonhlanhla Shabalala Makhanya useyi radiologist njengamanje that was the first person into oqala engamfonela ngathi sharps angisahambi
athuka uSharp sathi awusahambi ngithi Sharp sangisahambi ngikhale ukuthi kwenzakalani kodwa engingakusho ngomngani wami wasukumela phezulu watshela umyeni wakhe ubaba Makhanya uBrian after that ngishayile umpume eNgcobo naye umngani wami atshela umndeni umyeni wakhe ukuthi ayibonanga uWinnie akasahambi bafika begijima umyeni wamangene endlini athathe ucingo lwasendlini afonele udokotela obengiadmithile ngengimbize ngegama ubaba ohloniphekile amtshela ambuza ukuthi hayibo kwenzakaleni nanga unkosikazi wami akasahambi udokotela athi ubani amchaze athi ayi uyahamba lo ingane engiyazi kakhulu leyo ngane ikholela kumina nje la ezibhedlela uyahamba yebo ngiyayazi ayinalutho athi ngikhuluma ngomuntu oparalyzed la ongasakwazi ukuhamba athi udokotela there is no such ayikho leyo nto leyo bese ethi awume ngifone athi mengabe eqhubeka nokungahambi ngicela umlethe kumina kwisibhedlela thizeni esiseThekwini asukeke lapho abesethi ake ngifonele esibhedlela la ibe admithwe khona mengabe ke efika la ibe admithwe khona afone kuthiwe hayi no akanalutho uhambe right kabi akho lutho mangihubela ngaphambili ngiyakhumbula ukuthi kwabeke sekutshelwa ke nabantu basekhaya kwatshelwa noma akatshelwa nobani athi umngani wami uSharps hayi kungenzeka ukuthi ama drugs akawinanga offer akaphuma emzimbeni le mithi namaphilisi okade uphuziswa yona ngesikhathi kakhulu ngoba ngange kuma injections yes okay hayi ke nami ngibona ukuthi cha impela wakaphumi manje sesiyithatha ngento yaka medical manje ukuthi awakaphumi azophinda wine off hayi uphele ngangizosa ngiyoba umphathi hlelo enkonzweni eHoliness Union Church ngelanga elilandelayo kuzoqala iphasika bese kuvele kushuthi ke vele ngeke ngisaya hayi liqala iphasika lidlula inhliziyo yami sephasikeni angikho kulokugule ngikona after that kucaca ukuthi angihambi ama drugs awawini off then ke bese kube ukuthi ke angisahambi khona lapho ngingene endaweni yomuntu wesifazane angihambi ngiyakhumbula umlungisi umfowethu ozemva kwami mayifika beno man bless ublessing bezongibona umfowethu mabefika bafika ngilele epassage ngubeni sengidinga ukuya endlini encane ngicela umyeni wami ngithi ngicela ngisendlini encane babona umyeni wami engihudula ngoba angikwazi ukuhamba mangithi angikwazi ukuhamba mina ngisho ukuthi ayikho into engikwazi ukuyenza ngifuna ukuthola ke lama ngenxa nje isikhathi sethu wagcina umbuyele esibhedlela wahlala isikhathi esingakanani ungakwazi ukuhamba ngahlala amasonto amathathu kucheckwa ukuthi yini kubizwa wena neurologist kubizwa wena ayikho inhlobo ye-specialist engabizwanga kuzocheck ukuthi yini ngoba isingenhla ngiright isingezansi angikho right bagcina benquma ukuthi bazokufaka etheater banquma ukuthi bazongifaka etheater after bathi kune spinal cord compression into kanjalo enzekile base bethi ke bazongisa etheater ngiyakhumbula umyeni wami ukuthi akazange afune nokusayina i-consent form after sebemchazelile ubucayi be-operation ezokwenziwa waphuma nje ingathi uyochama umntana omuntu futhi angimsoli ngoba basho ukuthi inzima baphume yochama kanti useyabaleka wathi akakwazi ukuzidayisa emndenini wakaNgcongo mayingabuye etheater kuthiwe yimina ngazisayinela mina wangena etheater wahlinzwa wahlala isikhathi esingakanani ungahambeki emva kwalokho ngihlale almost unyaka kungahambeki cishe unyaka wonke yes ungakwazi ukuhamba ngingakwazi ukuzenzela lutho ngingakwazi ukuzenzela lutho nje ngingahambi amehlo wona sekwenzekani ngamehlo ngithi ngingahambi nginjalo boom ngivele ngingabusabona ngiphenduka impumputhe emini ngase ngikuzwa ngwezi umukhuluma ukuthi ubani ngangabona ngahamba ke ibhedlela ke zikahulumeni zamehlo becilonga ke kwacaca ukuthi hayi khona mhlambe nento eyenzekile kuma drugs ebengwadla ama steroids ayike so ke I think kwaphela about 3 months ngingaboni ngizwa ngezwi khona lapho ngiwe embedeni ngingedwa endlini ingane azikho zisesikoleni ngiwe embedeni umyeni usemsebenzini umuntu osizayo akekho ngalelo langa ngiwe embedeni ngingedwa lapho ngafonela khona udadewethu uSisineli uMaNgcongo ngathi
gijima sengiwile embedeni uyabona ukuwe embedeni uwedwa endlini ayikho into ozokwazi ukuyenza kuthi yonke into oyenzayo uyenzela la awukwazi kumove awukwazi kwenza lutho ngamanye amazwi usuku lonke uzohlala ukulebo la uwele khona ngoba akekho ozokusiza uyakholwa uvele emndenini okholwayo kakhulu bathini ekhaya bathini odadewenu bathini abafowenu uthini uma njengoba ugula kangaka angikusho ukuthi abafowethu bakusho ukuthi lento ayingeke ma ngoba uyena uma besesele nayo baba wabizwe inkosi 1994 so basho ukuthi no mangeke uWinnie akwenziwe amazaba abafowethu omdala nomncane no blessing basho ukuthi ayingeke lento inento engalungile phakathi I understandekile umuntu sephumile bathi into yesintu akusukunywe la ekhaya kuyozanywa nabanye abantu kabaningi ubhlungu kubafowethu bethu ubuthakathi lobo wathini uma uma umhlolo womuntu wavele wathi ngiyakhumbula etshela umyeni wami ukuthi uyabona sibanibani ngiyacela ungamusi ezintweni zokubona asibhuli akakazabhule ungamusi futhi noma ngabe kuphi la khona ekuzoba nento angayazi ngoba mengabe ingane yami washo wakhala ingembezi if ingane yami ngayizala ingekho nje njengoba namhlanje sitshelwe ukuthi ngeke iphinde ihambe impilo yayo yonke nabizwa nayo counselishwa ukuthi senizophila kanjani naye ngiyacela ningamsinda uma kukuhle emehlweni kaNkulunkulu uyosukuma makungekuhle ngoba angikholwa yizwi lomuntu kodwa ngikholwa ilika Jehova uyosukuma kodwa mayiyodlula kanje kulungile kodwa ungamusi kubantu ngifuna ukwazi ukuthi ibandla enkhonza nalo ngalesi sikhathi bayakuvakashela isibhedlela uthi kumina khona ilanga bakuvulela incwadi kaJobe wathini wena awusixoxele ngabo ibandla lalingivakashela opastor Thembi Mthembu obishop manje osewubishop uMambo Mkhize noma Mzinhle Mkhize angikusho ukuthi nabanye abazalwane leyo few so nomndeni wakithi kusesiphemu ngeke ngibala umndeni wakithi so babefika kodwa ngikusho ukuthi abazalwane abavakashelana yazi kakhulu esibhedlela banendawana so ke kodwa ke babefika ke labo ngiyakhumbula bafika ke omfundisi uMkhize mabefika ke ngoba he was still a pastor at that time eHoliness Union Church bafika bayenza isimanga bavula incwadi kaJobe ezothandaza angitshele ngezinhlupho zikaJobe wagila isimanga ngisho mina uBishop uMambo Mkhize wagila isimanga avume kakhulu umkakhe uZinhle yebo amen mina angihambi bazongitshela ngoJobe at the age of 38 years angihambi uyabona so uzongitshela ngoJobe ngithi mina yayi bishop I was so angry ngakhohlwa nokuthi lo muntu ungiphethe umfundisi ngathi umfundisi ivale leyo ncwadi angiyena uJobe mina kokusiza ukuyivala leyo ncwadi angiyena uJobe futhi uJobe kwakuyikhehla nje leBhayibheli engalazi ngaphume ekholweni ukudinwa ngamanye amazwi uthi izimo ziyakwenza ukuthi kufike la uthi Jehova kungani mina ngikulento ngoba isikhathi esiningi siye sithi hayibo musu kumthuka uNkulunkulu kodwa wena uthi ngikubuziswa lokho ukuthi sikhuluma ngomuntu ofundile la sikhuluma ngomuntu ofunde zonke lezi zinto ekade siyibala kodwa manje isimo sesifica wena kufika la udinwa khona uzudinelwa izwi ofundelwa lona ngalidinelwa izwi ngangalifuna nala ilihambe khona ngoba uMkhize wenza isimangaliso ungahambi wafunda uJobe so ngathi wadinwa ilo Jobe ngadinwa uJobe namanje uJobe ngazi noma ngisamthandisisa yini ngathi so zikhona izimo dadewethu zanele la ezifika khona ukuthi mengabe ungakafika esimeni la khona umbuzo uNkulunkulu udinwe kuNkulunkulu uyabona theoretically sithi ungambuza uNkulunkulu do not question God sithi ungamdinela uNkulunkulu ngamdinela uNkulunkulu futhi ngambuza imibuzo ngoba mina ukuphila kwami konke bengiseve endlini kaJehova ngikwazi okunye futhi ngikholekile kodwa nakho ngihlala phansi ngihlale kanjani phansi ngamdinela uJehova umlaleli wami ekhaya imzuzu njengamanje 20 ngaphambi kwehora le12 uhlelo oluthanda kakhulu kumsakazo wakho uKhozi FM hlelo nami nginguzanele wakambokazi sixoxa la e-studio namhlanje nodokotela uWinnie kaNgcongo-Ngcobo umese Ngcobo lo esikhuluma naye ongudokotela shaya ke uthi 071 cha thumela nje ivoice note 071 613 66
071-611 mangabe kukhona into ofisa ukuthi uyibuze kumbe uyisho 071-613-667. Kusakuningi engifuna isikhathi sami siyangiphoxa kodwa kuningi engisafuna ukuthi ukuthole ukuzwa. Kuyenzeka ke ukuthi kwacishe kwaphela unyaka ungakwazi ukuhamba. Yebo. Kwenzekani ngomyeni? Simangaliso sesimekemeke wangishiya umyeni. Wahamba ingane yabantu yazama ingane yomuntu. Yenza konke inginakekela kushuthi naye inginesi ingane yomuntu angikwazi kwenza lutho. Kodwa kwafika la ibona khona ukuthi ayikho lento. Ayikho lento wena wakwabona unesana nomuntu esifazane endaweni yakhe yonke into uyayenzelwa. Ingane yomuntu kushuthi nayo yakhathala bakithi. Yaphuma yahamba ngomnyango yaphuma emsebenzini yangabuyi. Ima. Anzange ngixabane. Hayi cha lutho nje uqabana mina ngeke ngiqamba amanga ngoba ngingumvaka lombhobho. Emsebenzini njengokujwayelekile. Wahamba unomphelo akaphinda wabheka ngemuva. Uze ubangcono nje akekho. Ngibangcono nje akekho kona ukuzamile okusemandleni akhe. Ukuzamile ingane yomuntu okusemandleni akhe bakithi awulikhuluma iqiniso yakuzama ingane yomuntu okusemandleni iyahluleka ke phela naye. U2011 yes uhambe ngo2010 so yophela. Hamba isikhathi ngo2010 uthi kodwa kuthe ngo2017 kwahamba uma wakhe emhlabeni. Yebo. Wenze njani wena? Ngahamba ngaye emzini wami. Andivorcile. Asdivorcile nomyeni wami. Imake ngalesi sikhathi usuyakwazi ukuzihambela. Ngiyakwazi ngifaka ihile edlula amanye amahili. Ingoma engilifakayo ngeke wena ulifake. uNkulunkulu sekusindisile. uNkulunkulu sengisindisile ukhulume ngendodana yami eyethu wathi sukuma la uhleli khona. Sitshele ukuthi uyethu wathini. Uyethu uyangena ekamereni. Una 7 years. Ingane neminyaka eyisikhombisa. Ekameleni usahlala phansi ngisahlala phansi angakwazi ukuhamba. Ithini ingane? Uthi ma uhlaleleni noma ke wayikhuluma ngolimi lwangale. Uthi ma uhlaleleni la kulombhede uhlela ulele awuvuka usuke lapho uthathwe utransferwe ngento ubekwe kwi-wheelchair uphinde utransferwe ngaleli plangwe ubekwe embhedeni uhlaleleni vuka mawuhambe awubelongi la. Ngithi mina cha awu understand mntanami awuqondi ukuthi kwenzakalani umthungo lapho ke kuthiwa mangeke ngawa noma kwenzakalani uyingozi. Vele sengitshela ukuthi ngeke ngiphinde ngihambe. Ngithi awu understand athi mavuka ngizosho nje njengoba washo wathi ma have you forgotten about the teachings obusifundisa wona ngoNkulunkulu. Usukhohliwe yini imfundiso zakho? Ngiyabona ukuthi zasezihambile noma kwakwenzakalani angazi. Athi umntanami usukhohliwe yini mayi lezi mfundiso zakho. Athi kuphi ukukholwa ifaith obositshela ngayo. Athi sukuma mina ngizokubamba. Ngithi mina awuqondi mntanami. Nangempela insist umntwana agcizelela athi angisukume alethe izandla. Kube nento ethi sukuma. Ilelo langa engasukuma okokuqala empilweni yami wathi umntanami akusimina engizobe ngikubamba. Kodwa uJehova wakho fundisa ingane ngendlela eyothi misikhulile ingasuki kuyo ngambona uNkulunkulu emntanweni wami ingakho nginomthandazo othi ngelinye ilanga uyoba umpostoli. Waqala kanjalo ukusukuma wagcina ukwazile ukuhamba. Ngagcina ngikwazile ukuhamba ngaqala kanjalo ukusukuma ngagcina ke ngipractice ngijuluka ngibamanzi ngithini sekukhona nabazosizo ke ama physiotherapist engisiza kodwa nje ngagcina sengikwazi ukuhamba do ngambona uNkulunkulu ebusuku engihambisa olwandle. Uthini mekuhambisa olwandle? uNkulunkulu ufika ebusuku ngephupho ungihambisa olwandle uyafika ngoba uJehova lo wakufika enqobo lwakhe uthi uyalibona yini ulwandle njoba sila ukuthi likuphi ngathi semkhunjini uyalibona yini iqala kuphi ngithi angiliboni aphinde angihambise sihamba indlela ende esagcina ngazi nami ukuthi siyapi athi uyabona yini ligcinaphi ngithi angiboni athi mina nginjalo ngeke ungiqede ngeke futhi ungiqala ungiqede angiqedeki angeke ukwazi mina ngingaka ngakho konke nginecebo ngawe nokugula kwakho noma ngabe yini kodwa nami bengidinga isikhathi nawe bengidinga umzuzwana nawe you were too busy for me ubuxakekile kakhulu ubusy I needed time with you.
ukuhlalisa phansi nje uNkulunkulu ngoba ubhizi kakhulu. Ngibhizi kakhulu ngoba izwi impela lasho kanjalo lathi bengidinga isikhathi nomzuzu nawe. Ngaphambi kokuthi ngithatha ama voice note, ngifuna siye la uthi washona uma kaMkhwenyana. Yebo. Ngo-2017. Yebo. Washaya ihili lakho waqonda khona wayokwenza ukumakoti. Ayingasemuhle. Hayi. Ima-ke uhlukene noMkhwenyana ngo-2010 waphuma ehambe emsebenzini. Yebo. Kodwa ngo-2017 wena usayoba umakoti uma ngabe kushoniwe la ekhaya. Izwi likaNkulunkulu lisho kanjalo lithi asigcine ubufazi bethu. Lithi futhi uthobele indoda yakho nomshado. Alisho ukuthi uthobele ngezikhathi ezinhle zodwa noma ezimbi but lithi wena nje thoba wenza inkonzo yakho. Ingakho incandweni ithi umfazi ongakwazi ukuhlonipha umshado ngeke inkonzo yakhe imhlulile. Ngangenza inkonzo yami. Wafika lapha yana wakuphatha kanjani umyeni? Hayi akangiphathanga kahle. Uzogada uzoba unkosikazi. Hayi angiphathe kanga kahle. Sasikhuluma kodwa ngiphathe kanga kahle. Akangiphathanga njengenkosikazi wakhe. Kwase kunomuntu empilweni yakhe. Kwase kunomuntu empilweni yakhe kodwa uthe kimi ngaphambi kokuthi ahambe futhi ngaphambi kokuthi ugule. Kwake kwakabafika izinzolo zokuthi unosisithizeni athandana naye nibe nishadile. Yebo. Kwakufikile lokho kwena. Kwakufikile baze bathola umntwana. Baze bathola umntwana. Wavuma yini umyeni ngaleso sikhathi? Cha waphika impela, waphika kakhulu impela, waphika kakhudlwana. Okay. Ngoba ngifuna ukuthatha ama voice note, ngifuna siqede la. Uthi-ke ngokuhamba kwesikhathi lo sise ngikhuluma ngaye okade umazile ngalesa sikhathi ungakaguli nokugula ukuthi engathi unobudlelwane nomyeni wakho futhi useze wathola umntwana uthumela isigijimi sizothi kuwena ucela ukukubona sitshela ukuthi kwasekwenzekani. Ucela ukungibona uthumela ngodadewethu omdala ucela ukungibona ucela sibe nenkulumo nawe ucela ukuzohlambuluka kusho ukuthi kwakuyinhlambuluko ucela ukuzohlambuluka ngoba uyabona into zakhe azimhambeli kahle nezinto zakhe empilweni azihambe kahle udinga ukuzohlambuluka kumina usephendukile ke ebandleni thizeni engeke ngilisho then ke usesindisiwe naye okwaba into enhle but kumina kwakubhlungu futhi ngangafuni ukuhlangana naye dadewethu lowo omdala engimele ethi wini usindisiwe kumele ukwenze lokho ngaya ke naye wayikhona udadewethu naye abakubo namanye omama basebandleni lami eholiness engangihamba nabo angisho nje ukuthi ngangihamba nomama bawu2 ngoba umama umfundisi wami wayishonelwe umama umkhize wathumela labo mama then khona naye umama bala befundisi wayiseke eyafika ke usisiza waseke eyaxolisa ukuthi kwenzakalani nokuthi yini eyenzeka ukuthi uyena ongihluphile nokugula kwami kube nesandla sakhe. Yo so nje ugula nje yonke lento njengoba uhlala phansi ku wheelchair uyasho iqiniso ukuthi uyagonyuluka ukuthi isandla lesi walivuma iqiniso wase eyaxolisa ngoba umntwana kaNkulunkulu usesindisiwe. Waphatha kanjani? Ngadinwa kwathi ngimbambe ngimdedele ngoba inyama yavuka kwathi ngimbambe ngimdedele kwasho ukuthi ke khona abagcotshwa ngikhuliswe ngokuthi uyahlonishwa umgcotshwa wathi ubekwenzelani? Angithi nje kwakufikile amandla obumnyama ilokho engingakusho ngoba naye wayefunani kodwa yini eyifuna ukuthi mina ngiphume kwami ukuze yena angene. Wayefuna uphume bese eshada nobaba wekhaya. Bakithi khona ukuthi niyezwa lapha ekhaya eshilo sikhuluma ngohambo noNkulunkulu. uNkulunkulu emuhle umuntu wakhe uyamgcina umuntu wakhe uyamvikela. Ake sizokuthi bathina abalaleli bethu asithathe nje abambalwa sizobe sesiyaqhubeka nomama uNgcobo. Angibingelele mambukazi hey lwaze lwanamandla uhambo lukaMama ngithanda nje kakhulu lapha ekuthenini umuntu okholelwayo noqinile okholweni kuNkulunkulu cha luyaphilisa uhambo lakhe konke okwenzakalayo kunesisekelo sikaNkulunkulu mangibonga mambukazi ngomxolisi kwaZangobo ngilapha enqothi kwavula amehlo emagondwaneni. Sanibonani ngolungile ngakamalinga ngimamele mama zethu ngimamele uhlelo ngimamele inkulumo uhambo lukaMama yazi undlule kokuningi uMaNgcongo undlule kokuningi ungishiya nenye into empilweni ukuthi angingase ungabaza angisukuquestiona uNkulunkulu ngalezi mina engibhekana nazo makukhona umuntu osifazana ondlule kokungaka ngiyambongela nje ukuthi kukona kukonke
ekufundeni kwakhe izindingo ukushiwa umyeni ukhanjela ukuhamba komyeni amshiye aqhubeke nempilo umyeni kodwa ngoba uyasho ukuthi umyeni wakhe wazama. Ngiyabonga mama Khoza ngithi nje kukona kukonke akaqhubeka amazi uNkulunkulu. Ngiyabonga. Ngiyabingelela msakazi. Mina ngisacela ukubonga umama uNgcobo ngokuthembela kuNkulunkulu nokuba nothando likaJehova. Lokho kwamsiza endlungwini adlule kuzo nasebuzimeni adlule kubo. Ilokho nje engicela ukubonga lokho uthathemba uNkulunkulu akekho umunye ngaphandle kwakhe. Ngiyabonga. Igama lami uWisile Myeni Mkhuze Embihleni eMangi. Molo nambokazi nosisi lapho uMaNgcongo-Ngcobo. uNkulunkulu emohle lo sisi ngiyambongela ngicela nje ahlale emkhulekweni. uNkulunkulu akahlulwa yilutho. Sibuya enzimini okukhulu kabi kodwa nje ngithi angalilahli ithemba ngoba ukhule ngabo ukukholwa wamazi uNkulunkulu. Ngicela nje aqhubeke akholwe uNkulunkulu anibusise ngiyanithanda. Ukhozi FM. Shilo njalo ngalesi sikhathi kanti sithi njengamanje uhambo noNkulunkulu. Sisi asivale kamnandi lento. Sibatshela abalaleli ukuthi uNkulunkulu kodwa uphinde wakukhumbula. Wamthola umyeni omusha. Wahamba loya njengoba sithi uMesisingcongo manje. Yingoba sorry uMesisingcobo manje. Yingoba ube wathola uNgcobo. Wase yakuthanda uNgcobo namhlanje usuphinde waba unkosikazi. Iqade elikhulu ufuza umashiya amahle engathi azoshumayela insizwe enhle ehanki yami. Ngiyaye ngithi uma yonke into. Wangikhumbula uNkulunkulu. Uyakhumbulana uNkulunkulu ngoba angisho futhi kubantu besifazane sisisanele ukuthi into mawuyithanda mtshela uNkulunkulu ukuthi uyayithanda. Mina I'm a family woman ngiyamuthanda nje umshado. Ngamtshela uNkulunkulu uthi lalela ke uNkulunkulu lezi zinto sezengile ngiyawuthanda umshado. Wavele waqhamuka insizwa amadodende insizwe enyathela kimi. Ungalokhu uqamba amanga. Uthanga ufuna cha utshela uNkulunkulu lento oyifunayo uzokwenzela yona buza mina. Sisi yazi into engiyithi. Amthola uMapholo. Into ebalekile la nengichazayo. Ufundile kakhulu, usebenza kahle, unezinto zakho kahle, kodwa uzotshela umuntu wesifazane namhlanje ukuthi sonke siyakwazi ukudlula ezintweni ezifanayo njengawo wonke omunye umuntu. Nawe ugulile, wangaqonda ukuthi ugule kanjani, washiwa ngisho umyeni, wangaqonda ukuthi kwenzekani, wangena kuzo zonke lezi zilingo, kodwa isandla sikaNkulunkulu namhlanje umfundisi. Kwenzeke kanjani lokho? Kwenzeke ngokuthi ngibuyele ekhathi ngilokhu ke ngikhula ngiseve ebandleni ngiyathanda ke mina ukuthi ngiseve ngaphansi kwabagcotshwa njengokufundiswa kithi kaNgcongo. Ngilokhu ke ngiseva ngaphansi kwabagcotshwa sengiseva kakhulu ngaphansi kwababa umfundisi uMkhize benoma Mzinhle Mkhize. Angisho ukuthi bekulokhu kufika obabo umengameli umswele abangasekho sebesenkosini baningi omfundisi umthetho abaningi nje abantu abanye sebesenkosini ababelokhu belibika lo Gcobo ukuthi lukhona la kimi. Ayike ngibone nje ukuthi muke wabika lento umazi womthetho nje uzokhumbula abantu ngangibablocker including yena uBishop Mambo Mkizelo. Uyabona nje sixabane ngize ngibona ukuthi sizoblockana nawe ngoba mina ngiyayazi indlela ukholwa nama challenges akhona. So angikholwa ngize ngisho ukuthi abantu badidwa isiphiwo nalento ukuthi ngiyakhonza. Kodwa ke inkinga zonke ngihlangabezane nazo kuze kugcina ngokuzosha ikamero lami. Ngo-2021 la khona wafika uBishop Mkhize wathi ehamba nomkakhe umama umfundisi uMkhize umama Bishop wathi cha wini mntanami ngizophakamisa izandla ukuthi ngeke mfowethu ngiyakwazi ukuthi awukufuni kangakanani ukwamukela ukuthi ubiziwe. Mina kodwa njengobaba wakho yo spiritual father ngiyazi ubiziwe nangu nomkami siyazi ubiziwe but awukufuni. Ngizokukhulula ukuthi thatha uhambo lwakho noKristu usungaze ufe. Ngifuna ukuthi angifuni ukuthi mangidlule emhlabeni amazwi kaBishop Mkhize mangidlule emhlabeni kuthi ngoba nakho ngoba wini uyinjini yebandla kodwa akungisiza ukukubamba
unjengenjini yebandla kumele ngikukhulule wamukele ubizo lwakho lamukele wini ngizokuthandazela njengamanje ulwamukele ngamzondela ukufa esakhuluma ngathi lo ngishelo ngomuzi unangu yasuku uzokhuluma into eziphambene so ke babe bevumelana nomkakhe ngabantu abashadile kwesinye isikhathi so ke kwaba kanjalo after that ngathola babu SD Gumbi ngathi ngimfonela babu SD Gumbi wathi babu SD Gumbi noma sengingadlula ngoba kade ngilindile lolu cingo lwakho ubiziwe wathi nje ulibalekelelana uGcobo angisho ukuthi babu SD Gumbi waflya from Johannesburg weza sahlangana naye eairport wafike wangibusisa mayingibusisa ngihamba naye uMapholo wangibusisa mayingibusisa wathi hambani ngikhumbula amazwi awasho inceke yenkosi yathi ukholwa kungathukwa ngenxa yenu after that ngase umoya ingcwele wangi director ku apostle uDr JC Nyandeni umami Nyandeni wentshukumo wangi director kuyena engangazi ngingamazi nebandla mina laqanjwa umoya ingcwele angiliqambanga mina sahlangana kanjalo njengoba ke ngingaphansi kwentshukumo iIndomitable Grace International Church lise Clermont siyakhonzela lapha eClermont eveza amafa esikoleni iIndomitable Grace International Church sisubmita ngaphansi kwababa uME Nyandeni no mama uApostle uNyandeni uyalecturisha njengamanje uyafundisa eUKZN yes kanti futhi uyusoma business kuthiwa uvotsa nabantu namaspa unenzani lapho sine amazing Palace Medical Spa elapha eBhele kodwa izomuva nje khona nje kulenyanga eqalile iya kuMasgrave sivota abantu sibaxilonga macala onke senza nama medical conditions lapha hayi ukuvocavoca nje okujwayelekile then bese sihlanganisa nezengqondo phakathi sihlole abantu abakhathazwe nabadila nezifo noma ukudisturbeka engqondweni senza khona lokho lapha yana kodwa nje engingakusho amazing Palace Medical Spa ukuthi uma ungene khona cha imassage yethu ayifani neyabanye hayi ke lokho ngiyagaranta ayifani neyabanye yethu inoGcobo bakithi sisi uNkulunkulu siyambonga kakhulu dokotela ngawe namhlanje ukuthi uzosethulela uhambo lwakho uNkulunkulu engathi ngakubusisa akwandisele ngicela unikeze abalaleli izindlela zokukuthinta laba abangafisa ukuthi beze mhlambe ngoba nabo bakhathazekile banengcindezi kumbe bafuna ukuzokhonza nawe kumbe bafuna ukukumema ukuthi uzokhuluma nabo inamba yami engitholakala kuyona yocingo ithi 060 3 999 161 asiyiphinde ma 060 3999 161 ehene i-email yethu yebandla ithi indomitable @gmail.com haya bamane bathumele nje ikule nambana noma WhatsApp awukho ku social media ngikhona ku social media as uWinnie kaNgcongo-Ngcobo neAmazing Medical Spa ikhona mawichecka ngikhona kodwa ku social media nebandla lizoba khona soon besisahlola uJehova ngoba siyabantu bokuhlola izinto zikaNkuluNkulu njengokwemfundiso zika Mama Nyandeni siyabonga kakhulu ma siyabonga kakhulu uNkulunkulu abe nawe asigcinele wena siyabonga ukuthi namhlanje uzokhuluma nathi uhambo ke ekade sinabo namhlanje uhambo luka Dr Winnie kaNgcongo wakaNgcobo igama lami nginguzanele wakambukazi makoti waseSwatini bakithi umbelethisi wamaphupho Jehova abe nani njengoba kade siqala unyaka siyohlangana futhi ngesonto elizayo sithi eShilo nisale kamnandi uyeza uNonzebo zongena maduze glory to God uyathanda wozani sizokhonza eIndomitable Grace International Church lapha eveza amafa eClermont siyangena ngo10 siphume ngo12 njalo ngesonto ngo10 to 12 join ngesonto elizayo Indomitable Grace International Church 060 399 161 siyakhonza eIndomitable Grace International Church impilo yakho will never be the same woza uzokhonza kanye nathi